Asiphelelanga kushoda isipoki asiphelelanga asiphelelanga. Hayi lento sengiyibonile uVusinova uhlakaniphe kakhulu. Ivideo yami yokuqala ibadidile abantu ngoba phela mina ngiyisoka nengqondo futhi nginayo. So kwakhulumeka into ejulile ngakhohlwa ukuthi kunezingane la ngeke ziyiqonde lento. So uVusinova la uwazwe kahle amabhinqa uma ethi akabiza omaskanda abangasekho emhlabeni engomeni yakhe. So ngokubiza uMakhazeni ethi akeze engomeni yakhe ebesikhombisa ukuthi thina siyitshela ukuthi uyaphila kanti cha kudala lo muntu ahambe emhlabeni. Ngoba naye ke uMakhazeni sengisho uSpoki uyayivuma lento mayese ekhuluma ngendaba zamafridge okusho ukuthi ukhombisa ukuthi lelizwe yena kulo liyabanda okusho ukuthi usemakhazeni lo muntu lo. Hayi ke Spoki hamba yakunova.